branches say I must step aside, I was elected by branches at conference. I will go back to a special conference and the branches must say to me, Comrade Magashule, step aside. I will then do so because it will be coming from the basic unit of ANC, the branches which voted for us at conference. Nobody and nobody can remove us. Nobody, comrade. Lo mbono kaNobhala Jikelele weANC obhekene nezinselela zomthetho owehlanga kahle kwabanye abaholi beqembu njengoba uphikisana nezethulo zengqungquthela yokukhetha ubuholi beANC yama-54. UNobhala weANC KwaZulu Natal uMdumiseni Ntuli uthi uMagashule wenza elikhulu iphutha uma ethi angeke ashenxe. Once the leader stands opposite to decisions of the movement, we can't allow that. We can't keep quiet on that. May wrong umuntu osasinaye Nazareth. Right impela simbuke emehlweni atshelwe ithini ukuthi asinawe impela wena support we-DZ, but here you are messing up. You are a mess here. So that nabanye sasingenabo babe ku-CR masithi bona you are messing up bangasho ukuthi because we are in the NDZ. uNtuli uthi amanye amalungu esigungu esiphezulu se-ANC asaba ukutshela uMagashule ukuthi wenza iphutha. When we went to the ANC, wawubona nje amanye ama-comrade kutheni uzosatshwa manje ukusho ukuthi but let show SGF Bloemfontein wrong simtshele la ekhona meeting i-wrong that ungaphinde uyisho nje i-wrong. You can't do that. You can't stand in the platform of the ANC and say the decision of the ANC we announce izolo ngeke uyi-implement wena ukwenza ngenye into. You can't. Ubona i-ANC ingekho ama-comrades inakaliswe into eyifana nalezo. Izikhulu zeqembu elibusayo zisaphothula imbandela okufanele ilandelwe esiphakamisweni sokushenxa kubaholi abathwese amacala enkohlakalo. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC eGoli.